uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Phakamisa izwi. ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, umfundisi nabafundisi bonke, umama uMbeje nebandla lonke nomphakathi wami waseMbuka egameni leNkosini uJesu Kristu waseNazaretha. Ophambi kwenu umama uZondi, igama lami ngoLindiwe, ngizalwa khona la eMbuka kaZibula. Ngizalelwe lana nje ngikhulela lana. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kodwa sengihlala eGreytown. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithe sengiphakathi kwale ndawo ngibonga ungena, ngiyaqala nje nokuza la entabeni kaJehova ngiyabonelela eMbuka. Ngisentabeni yendlu kaJehova ngiyabonelela. Ngaqala ukwazi ngekhaya lezwi mhla ngifakwe umfundisi wethu uMamZondi eGreytown, ngingaphansi kwakhe ebhentshini yaseGreytown. Kodwa namhlanje ngithandile ukuba sendaweni yangakithi eMbuka nayo ivakashelwe, ngizobona indawo yangakithi nayo izobona ukukhanya. Isikulethe ukukhanya nasendaweni yakithi eMbuka. Kungikhumbuza nje ivesi elikuMateyu 4:16 lapho uJesu ayeqala khona ukusebenza, uswafika endaweni yaseKapernaum, endaweni yakaZebuloni yakaNafutali, nayo kwakuthiwa yayinobumnyama, kepha kwathi makufika inkosi uJesu khona babona ukukhanya okukhulu. Nathi endaweni yakithi eMbuka ngiyabonga kakhulu ukuthi ukukhanya nakhona kufikile. Ngiyabonga kakhulu ngumama uZondi, ngisindisiwe egameni leNkosi yami uJesu. Sengiphethwe entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela. Ngiyabonga kakhulu nje ubaba umpostoli ngezinto asenzela zona. Mina ngiyaphila kakhulu la entabeni. Ngikhumbula nje lezi nkonzo zomama kade sisentabeni sise-Richards Bay. Ngafika ngigula emoyeni, ngigula kakhulu, ngangilimele, ngilinyaziwe emoyeni. Kepha ngafika ey'nkonzweni ngakheka, ngabumbeka kabusha. Inkonzo yonke yomama eyayise-Richards Bay ngoSepthemba ngangikhala nje kusukela Friday kwaze kwaba uSunday nginenyembezi ngoba ngendlela engangilimele ngayo. Namanje ngibonga uNkulunkulu ongipholisile nje, wangibhandisha konke ukulimala kwami engangikulimele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela ngoba noma ngihamba ngiyabona uNkulunkulu engiqinisa nasekhaya lami emzini wami lapho engiganele khona kaZulu, engiphathela uNkulunkulu umndeni. Ngisebenzisa nemkhuleko. Ngikhumbula nje kade ngike ngagule lo mzukulu wami omncane oneminyaka ewu4 egula isisu siqumbile. Ngalolo langa kwakuzosasiya ey'nkonzweni ngingasazi ukuthi ngizohamba kanjani, ingane igula. Ebusuku kuzosa kube uLwesihlanu uma wakhe sethi ma ungcono ake simhambise esibhedlela. Ngathi mina ke sime kancane ngoba nasesibhedlela ngesisheshe sithole usizo. Ingane iyazela kodwa iyagula. Sabe umkhuleko isiso sasiqumbile, siqumbe umoya kakhulu. Sawubeka umkhuleko, sakhuleka, savula ifoni, umkhuleko wokuqoba. Sathi la siqeda khona ingane sabona iyathasisa leswele, yafika yawukhipha wonke loyo moya obawuqumbile esiswini sayo kuze kube imanje ayikazi ikhale ngaleso sisu. Amandla nje kaNkulunkulu sawabona entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga nje ukuthi yena yedwa ngiyamethemba, ethi umhlabeni la engiholela khona yomsa wakhe ngomlandela. Ngiyabonga ukuthi ungiholelile kule ndawo. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.